Bantu bakithi sizwile ukukhala kwenu kuzwakele. Njengabelungu bethu abantu abasiphethe sithi cha mahlonipha ukukhala kwenu senze lokho enikufisayo. Sizwile ukuthi niyakhala nesicha ucingo nasitholakali. Namuhla sasinqumo sokuthi sithole umuntu ozosilekelela kuma phone calls ukuyena yena ozoba umlumo wethu. Siqinisekile ukuthi lomuntu lo uyathembeka engathatha indaba zini ezithe kwezinye indawo ezahlukahlukene. Uma nikhuluma naye kuba fanele nikhuluma nami uqobo lwami. Yonke into yomsebenzi uyayazi. Futhi uhlala nami lo muntu lo esingasikhathi sonke. Ngakho ke uma ungatholanga mina uzothola yena. Uma ngabe usosendile umlezo wakho enkundleni zokuxhumana noma ngabe usofonile wagcina ungaphendulekanga, siyacela saphephetha kuleyo ndawo leyo ukuthi sixolele phinde futhi ungapheli umoya. Awukuzame manje ukusifonela kule number le ethi 073 let me call it 073 830 7833. Don't use that old number 8078. Sisebenzisa number 8073 830 7833. Sicela usebenzise leyo number leyo. Uma ngabe udinga usizo kithi noma ngabe udinga usizo linjani ngokuhlohlokwana kwenu, ungafona ungaWhatsAppa kule number eceda ukuyibiza. Siyacela nisixolele kakhulu wonke umuntu osakasendile umlayezo wangathi lokuphenduleka. Nakubo laba asebasendile umlayezo bangathi ngoba sebesendile besibayekela. Uma ngabe akaphendula lapha ichinche ke manje inamba. Faka manje kule number eceda ukuyibiza umlayezo wakho. Uzokwazi ukuphenduleka. Uma ngabe uthole le number le uthole mina uqobo lwami uzokwazi ukuthola lokho lidingayo. Ungakhathali futhi ungapheli umoya. Sikhiphile inamba from kudala kodwa waba khona bangakwazi ukusithola. Sakhipha ama directions waba khona bangakwazi ukusithola. Sakhipha imoto uzilanda abantu ezohlukahlukene ngoba khona bangakwazi ukusithola. Manje sesikhipha ama number. Sinethemba lokhulu kakhulu ukuthi njengoba sesikhiphela ama number lawo wesibili sizokwazi ukusebenzisana kahle nikwazi ukusithola. Na wonke umuntu othole lokuthi uzolidingayo. Namaphasela wena no-odile afinyelelekile ngokukhulu ukusheshsha. Siyanithembisa kakhulu ukuthi sizoyenza kangcono kuloko besikwenza. We know exactly ukuthi our communication was very poor. Siyaxolisa kuleyo ndawo leyo. Sicela nisixolele muhle umuntu osimaka bese yabona iphutha lakhe. Nami njengamacala ngithi tswetswe thupa yashapha efathi. Iphutha lami ngilibonile sengalungisa njengamanje. Ningasathinti kule number le eniyaziyo lezo vele egcina kwevideo. Don't use that number anymore. Sebenzisa le number le ngenibizile yona. Once more again I'll call it 073 830 7833. Sebenzisa leyo number leyo. Iyafona, iyaWhatsAppa. Siyacela ukuthi nisebenzise yona uma ngabe udinga umuthi noma ngabe udinga ukubuza ngomuthi othile noma ngabe yini oyidingayo. You can call or WhatsApp that number. Njengamacala ngithi likhumbuze inkinga ngasixazululo. Ukuze libe inkinga kodwa nesixazululo.